Boy, Church. Kill this beat for me. Awele. Wentombi sondela ntombi, sondela, ngifuna ukuthi manqa manqa. Wentombi sondela ntombi, sondela, ngifuna ukuthi manqa manqa. Wentombi sondela ntombi, sondela, ngifuna ukuthi manqa manqa. Ntombi sondela ntombi, sondela, ngifuna ukuthi manqa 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 manqa. Sondela la, sondela baby. Kodwa ma, yini inkinga yakho ngempela? Wena njalo mekoma weekend awulala ekhaya, ubuya njalo ey'ntatha. Kanti ma kwenzakalani ngawe? Wena, waphume kumina. Awunazi lapho ongayinaka. Sisi, kodwa bekunanje ukuthi uye kuma athole ukuthula. Hawu phela bengazi mina usukubuza la ekhaya sekuyicala. Sengonile kanti. Hayi ke shuthi ayidli ishiyele. Ukusiza-ke lokhu ukuthi unake iy'ndaba zakho uphume kimi. Okay ma, sesihamba sesikoleni sacosa iphi imali yokukhela. Ngibona ngile ngimali mina. Awunayo. Ngicela nimyeke, awucela nimyeke, makayenze intando yakhe. Ngibona mantombazane. Hello Thabani, how can we help you? Awu, ngicela ngithathe ngibeke la esikoleni. Hayi thina si-right, ngaqhubeka nendlela yakho kodwa yayinhle umntwana. Hayibo, kahle wena sesi-late manje. Mase sesifika esikoleni. Awu, sisomncane, awufuni ngithathe nginibeke? Sesangena emotini, sesi-late. Sambe. You know that I loved you. You know my heart chose you out of all of the women. Engabulapho elihle. Ntombi, ukhuluma ngamuphi elihle? Ah, unganginaki, mina ngiyayisholo nje. No, okay. Ngicela ukubona masaphuma isikole. Oh, okay, but so wenza kanjani? Uzongicontacta kanjani? Nakho la ngimbela la. Oh, Siyothenga noma yini ngaleyo mali. okay, ngizokubona later ke. Ongiyeza ngisaphanti ismokolo, ongiyeza, ongiyeza, oh oh. Ongiyeza ngisaphanti ismokolo, ongiyeza ngisaphanti ismokolo, ongiyeza, ongiyeza, oh oh. Laba phathi abafuna ukubikisha kodwa Kuya nentombazane entsha leseklasini ethulayo. Mina ngiyafika vele kule ndawo. Bayigama lakho sesi? Igama lami mina nguNombuso. Wena sisi ngizothi ubani? Kulondi mina ulondi la erawundini. Oh, ngiyajabula ukukwazi Londi. Ngathi uzoba right. Ya, ngi-right. Waphinda buhleli wedwa lana. Wabhoreka nje. Impilo yami ayihambi kahle. Kunzima. Ngoba ngihleli la angithandi ukuhlala. Kahle kahle mina nami. Yazi, usamncane kabi for ukucabanga into eningi. Okwadlula sekudlulile oh. Yabo nje ubusuwazi mina ngizokuphilisa impilo e-right, impilo engcono yazi. Yazi ngifake inamba yakho la. Khona ngizoxhumana nawe. Ngiyangithembisa kodwa ukuthi uzophila kahle. Uzophila kahle oh, and manje uthi yabo khona lapha ngisaya khona ku-busy yabo nje kuyi-weekend angikwazi ukuthi ngihlale nje. Bona nje ngizokufonela and then sizokhuluma kahle. Ube right, musukudabukisa iba nempilo. Ezinhle ngibonge nje ukuthembeka kwakho kumina. Akunankinga Thobani ukuthi nje wena. Hawu, nginjani? Ngicela uqede lenkulumo yakho. Ah, anginalutho. Ngicela ukubona ngesikhathi. Okay, sohlangana kusasa same time, same place. Alright, hambe kahle. Okay, sharp. Well, sicela ukulinda. Ngize ngikulinde ukuhamba nami indlela. Hawu, awukahleke wena inkinga yakho nje wenzile amaphara wahamba waqoma la ngenamali. Phela kwayindlela ohamba ohamba naye ngathi uma ngasikubona usale phansi. Ngeke sisuze uyenze loo nto. Yabo mhla wenza njalo, kuyaphaya nokuthi mina nawe sizale umama oyedwa. Kuyokusiza ukuthi udlale kahle ngelinye ilanga. Hawu ngiyadlala usenganahulumeni yini manje? Uthi ngikushiye, bye ngisambi kwananawe. Elihle geli usukhona. Ya, sengikhona oh. Aha. And then Yazi mfethu ngisuka laphana ekhaya, ngithi angize kuwena ngizokhuluma nawe. Kunezinto nje ezenziwa usisi wami ezinhle engayiqondi nje. Yiziphi lezo zinto lezo? Hawu, futhi uyazi nje umuntu wenza noma yini ayithandayo. Imake Sine, uma uthi umuntu wenza into ayithandayo ngempilo yakhe shuthi nami ngingenza into engiyithandayo ngempilo yami ngaphandle kokunaka ukuthi abantu bazothini ngami. Uzobe uhlulwa yini nje yilokho? Hhayi-ke kodwa-ke asidluleke lapho. Yazi sengithole umgayi ongithandayo, unginikeza isikhathi sakhe nje ungekhe ngami yo. Okay, ugayi-ke uzanani empilweni uphetheni ugayi? Uyazi phela nawe ukuthi asikhulumi nje ngendaba yama-boyfriend angena twa. Phela sisafunda isikole mina naye, so akakabi nezinto sisafunda nje mina naye. Hayi ke ungitshela shuthi kuzomele umchithele. Kumele uthole iblazer. Uyazi nawe ukuthi uma wakho akanginaki, kumele ube nezinto girl. Abe come on mngani. Wenza njani manje? Eyi kodwa yazi le nkulumo yakho ngisazoyicabangisisa kahle uma ngifika ekhaya. Eyi futhi nanginomuntu amaseqhamuka ngizokubona. Ayo. Sharp girl. Neweda ayikho right namhlanje. Akho umuntu eyishayela wena. Ngingasakwazi. Akuyisilima somfana wena. Ungivumela njani uma ukuthi akushayele umthetho akulawule? And asakubone these days. Lalela lapha-ke ntokazi. Ngifuna ungilalelisise futhi ungizwisise. Ukuthi uyiphethe kini uyishayela umthetho. Akithi sonke siyishayela umthetho yabo. Ngiyakubona futhi nalo shuni owenzayo ukuthi uthathe lezi ngane zakwaNdlovu ufuna ukuzenzisa izinto ey'bhedayo. Wena nje indaba yakho nje i-out wena. Yazi unawazi lo. Phucula uphume kimi. Usufuna ukufana Phuma nalo kimi, mntwana please. manje, Phuma usufuna kimi. ukufana nalo mntwana Phuma kimi. kulezi zinto zakho. Yazi uyangicika. Awukho right wena. Awukho. Wena uright wena ngithi wena uright. Iphethe wena. Thatha sokuphuze thini. Mi. Man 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 cela ukuphatha. Kwenzakalani la? Yini la kakhuluma ngayo? Uyabheda lona. Uchaza ukuthini uma ethi uyiphethe? Usedakiwe lona, usedakiwe lona uyangihlanyisa, usedakiwe. Phuza la. Iyo angeke ngize ngiyithathe lento. Iyona phela ukuthi ufuna ungifaka kuyona le? Ningi wena mfana, ninkini ngisala mfana. Ngamane uhambe ngeke ngize ngikwazi. Hawu inkinga engaka. Yazi le mpilo eniyiphila la ekhaya, hhayi sizoqala ukuhlalisa inkosi impela. Ngcono wena usazoqala ukuhlalisa mina usuyangikhathaza sengikhathele iyona. Kodwa-ke ngizoba necebo lokuthi siphile kangcono nalokhu esikuphilayo njengamanje. Awumeke mntakama, ukhuluma ngaliphi icebo? Khululeka, thula nje wena ubheke. Ngoba kwimanje asibazi nobaba bethu ingenxa inganxa yama yokuthi uma ephuzile uphuza dunusi. Yabo kuba umuntu uyakwazi ukubuka komunye umuzi, ngabe kade wahamba mina la ekhaya. Kanti ungakhathazeki. Lalela nje amazimfethu ngibona usifake kade phela umuntu ehlela ngezulu liyanetha manje. Ya vele mfethu umuntu uphothekile nawe uyabona. Mzinja ya mfethu. Hola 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 hola. Ngicathi nje sishaye ibhadi kuleli viki yazi bafethu. Ibhadi. Exactly. Cabangani bala efethu mina ayikhali baba nikulindiswe for new year baba. Yabona bafethu mina-ke lapho ngiphakathi egemini igame leyo bafethu. Shiya yonke into kumina. Shiya Yes, yonke into yes, kumina. yes, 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 ya. Plus plus mfethu khona ingane esanda kuhlangana nayo. Iyogesini mfethu. Hayi ngitshela ngisho sodwa. Ngitshele nje yami. Phela mfethu nsibuka ubuku mase thola urich akuthola. Ah, phuma ke lapho, phuma lapho mfethu. Ah bafethu kodwa manje uzophatha le ngane le kuthiwa uLondi bafethu hayi ayingidingi leya ngane mfethu. Bafethu ayibhekana lapho ngoba ngishayile. Tija yami. Khululeka nje, ngishiya yonke into kumina. Mina nje into emane ngisithengayo nje kuseni. Osibuka ubuku bengene manje. Lalela nje yami ngithola. Ngizothi mangifika endlini please ti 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 lapho ke nabe singene njami. Yabona ngoba ufike nathi vele sisimashe nezulu alikho grand. Sizojikhana mfethu ne. Correct nje yami. Izinja madoda. Asifake boy. know that I loved you. You know my heart chose you out of all of the women that exist in Ngikhona this world. uma ngibona inhliziyo yami vele ixhume nje kathathu. Ngididiswa yilobuhle bakho lo. Ngempela yazi kahle kahle nginesifiso nje ukuthi yena ube umuntu ohlezi ejabulisa impilo yami, ube yinesibuko sami. Ya. Ozote nje ngiyibuka nawe uyibuka kumina. Ukubona nekusasa lethu eliqhakazayo elihle. Hayi kulungile kodwa-ke benginesifiso futhi ngiyasicela nje sokugcina. Yazi bengicela ukuthi wena ufike nje la ephathini khona iphathi engizobe ngiyenza nje kule weekend ezayo. Na okay, ngicela nje ubungiphathela abangani bakho ukuze nawe. Alright, sharp. Nginyamezele till I am strong. Ngizoma ndawonye ngizinzela Wafika nombosi yezwa. Uphume mnganami nawe uyazi ukuthi asisali ey'ntweni. Lalela girl. Ngifonelwe uThobani uthi ucela ngifike nabangani bami. Ngitshele mngani siqokani. Lalela girl, ngicela ukuthi ngibona ngcono hlane siqoke ama-jean nama-vest. Okay mnganami yazi ungifice ngisabhizi. Hayi ma, ufunani futhi lana? Yini kuba nomona lotshwala? Hawu ma, into yengane lena nkosi yami uyangihleba. Hayi ma, ma ngicela ungihambele. Ntokazi, ntokazi. Ngicela ungilalele ntokazi. Ufunani lana? Asimnike nje uletha alibona nawe ukuthi liyivele nje. Ahlale kanjani nani? Simnike nje isikhathi esincane nje 5 minutes. Into yengane lena. Yeah, siya-understand but uletha lakho nike respect. Akangeneke ahlale Nike phansi. respect. Azisho nje. Ukuphi Elif? Ziyakhipha kanti ukuphi kanti awawazi ukuthi sine house party namhlanje. Ngikuthumela i-location manje. Ukhona. Hawu kahle sisi kahle sisi woza musulandeka benazo iy'nkinga woza. Okay okay ngifonelile girl. Oh ngoba ngifonela u-Elisa ngisakeze la. Uyenza kanjani leyo nto? Nawe uyazi ukuthi une-drama. Kodwa ngifuna ukuthi sengithe ngathi mina. Uzoyisola kodwa. Ntokazi. Kunjani? Ngiyaphila mina. Ngiyaphila. Ngamthola la uThobani. UThobani, hayi uThobani akekho la. Ukwenye indlu ingale. Uma uhamba nje ubona nje khona uzojika khona une-passage ekhona. Uthola umnyango obomvu khona. Yazi uzomthola khona. Siyabonga ntokazi. Khale khale ngempela kulindweni. Ubani ngane? Ubani ngane? Yewena makhusu ubani ngane? Ubani ngane? Yewena makhusu ubani ngane? Ubani ngane? Bekuselele. Ma. Ma, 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 ma. Hambe uyolala lokho Vuka, vuka, ma, ngeke hamba ulale. phela. Woza ngikhombise ma. Ma, Kulalwa siyajabula la kulalwa. sukuma, ma, mana, sukuma. Mana, sukuma. Sukuma. Ma, samba. Samba. Ziyakhala ziyalila nje. Samba, ma. Hawu, ubuye. Oh, hleba ngizobuya mina. Oh, samba, woza. Ngithela la kujeka ngeke phela amaklasi awekho. Uyivila wena. Ha. Nawu Iphi iklasi? Lelo. Hey, vuka. Hawu, siyajabula la sephathini uyalala. Ibo. Hey, madoda. Eish. Thoba. Koza kanjani ukuthi mina ngize la nawe ngifuna mina la? Eish, azangazi. Athi izolo bese kudlekile angikhumbuli kahle. Ukhumbuli kodwa ngila empedeni nawe. Shuthi kufana ngifuna amaphoyisa. Na, asikho isidingo salokho. Hawu. Uzofanele namaphoyisa le. Hayi. Uyazi nje ukuthi elihle. Mina nawe singaba into right. Hayi ke uma usho kanjalo kuyofanele ukuthi njalo ngenyanga ungifanele u-5,000 rand mase uyahlukana naleya nje ezinhle. Ngeke. Wayi imali engaka. Imali akuyona inkinga. Kodwa bengeke mhlambe lento yenzakalile sibeke phakathi kwami nawe. Ngeke kodwa sizobona ukuthi kuzogcina ngani. Umuntu omuhle. Uyazi nje mina nawe bengaba into right mina nawe. Singaba into right. Asikho isidingo sokuthi asikho isidingo sokuthi sithathe izinto ngamabala. Hawu, we Elihle, woza phela uzosijoyina sidle. Hawu Elihle. Hayibo Elihle, wathula phela uma ukhuluma nawe indaba umuzwa yini? Ezinhle, sacela uhlangene phansi baba. Sacela ukuthi ungene phansi. Angifuni ngisho nokubona nomlonyana wakho uvuleka. Hawu. We Elihle, wasushaya ngombhavumo wesisu singaka. Ngabe ngibona kahle yini? Ya ma ngikhulelwe ngoba ukuthi la usuku. Angizwanga. Ebo ma, wena ngangikuphi mina ngobusha bakho uzwe ubusha bakho. Ngangikuphi? Ungasho kalula kanjani usho? Mntanami ngabe ulibala isikole, ufocus esikoleni ulibala abafana. Bazokusiza ngani abafana sibona isimo sinjani ngabe wena udonsa mina kulezi nkinga zala ekhaya. Hayi bo ma, wena muka tavern uba ukutshelayo ukuthi kunabafana. Ubhizi uphuza. Ngazi ukuthi ngihlushwe yini. Hlule vele lokhu hamba juba kucuphusa phambili. Ongiyeza, oh oh. Ongiyeza ngisaphanti smokolo. Ongiyeza ngisaphanti smokolo. Ongiyeza, ongiyeza, oh oh. Laba phathi abafuna ukubi ishu kodwa ungawali. Ungedala ngizobe ngikhona ongiyeza, ongiyeza, oh oh. Ilaba phathi abafuna ukubi ishu kodwa ungawali. Ungedala ngizobe ngikhona ongiyeza.